ubuhlungabanya buqala njengelanga liphuma yemlethu ndaba sokahlanga yemela ubuhlungabanya buqala njengelanga liphuma Sondaba sokahlanga kana abantu mina namutha abayazala abanoma zali nje uhlangana yokala wazwa mfengana ujengelanga liphuma
So, genau.
u-anti wakaGumbi lo, indodakazi yokugcina udadewabo kababa wala ekhaya kokhohlisa ozala uMondli noTholakele. Silapha kokhohlisa nje ingane kaTholakele eziphathe kahle, yakwazi ukuyigcina ubuntombi bayo. Yenzela umhlonyana, umsebenzi uqalile-ke izolo. Kuhlatshwe leyo mbuzi yakhe yomhlonyane, wahamba waya emfuleni. Wabuya hhayi zayidika iy'ntombi zasina kwakuhle kwanjeya. Sibongile bonke kade bekhona, sizobungaza lolu suku olukhulu kangaka lika-Aphiwe. Uyaqhubeka-ke umsebenzi wakokhohlisa, koGumbi, koScoli, boMnguni. Uyaqhubeka ukuba ngempela nangoLwesihlanu sekuhlatshwa inkomo, ngoMgqibelo uyahamba uye esigcawini. Hhayi mese esigcawini-ke ilapho-ke impela-ke eyobe eyosina khona. Ngimbongela kakhulu ngempela uma wakhe othi anti kumina, ingane kamfowethu, ngokuba ngempela abe nengane yentombazane kulesi sikhathi samanje, ekwazi ukuy'phatha ngalolu hlobo. Uhlanganisile u-21 years wayo, yafunda yaqeda, yaze yaya evasithi ingenachashaza, isayintombi nto. Ngikhuluma ngiyayiqhenya ngugogo wayo, umzukulu wabo uziphathe kahle. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu kwabephumelele. Siyafisa nabamenyiwe baphinde baphumelele nabo. NgoMgqibelo sekuwusuku olukhulu. Dankeni.
ayithandi ingane ingoma ukuthi nje eyi phambana nayo. Ave nidlalo. Sanibonani, okhulumayo uThabile umamncane kaPhiwe Yesu. Esimbiza ngoMampinga. Namhlanje isikole lesithathu besi-celebrate umhlonyane, sibonga nje ingane lethu indlela ey'phathe kahle ngayo, sigcina nosiko layo lokuyikhulisa. Bekumnandi kakhulu, siyabonga nje i-support omakhelwane, abadali bonke nje ekade sinabo, and then sizophinde sihlangane on Saturday sesimulisa. Siyathemba ukuthi nalo nosuku lizohamba kahle, konke nje kube njengohlelo nanokufisa kwethu. Ngiyabonga. Sanibona, igama lami nguSineyo Mamncane ka-Aphiwe. Namhlanje kulesithathu sithi asibonge kwaze kwamnandi kwahamba kahle konke. Sesobonana ngoMgqibelo siphinde siqhubeke kube mnandi. Siyabonga Aphiwe, ukuyiphatha kahle kwakho, siyabonga.
Okay, sure mfethu. Ngibonga ithuba wethando. Namhlanje bekuwusuku olukhulu la ekhaya kaGumbi kokhohlisa lapho besenzela khona umshanami umsebenzi wakhe womhlonyane. Ya kube usuku elibhizi nje ngoba phela kufana ukuthi azange ngilale mfethu. Usuku bonke zithula iy'ntombi benza konke lokhu abakwenzayo. Kwaze kwasa vuka baye emfuleni ekuseni. Buya becula kwaze kwashasa ngesikhathi ukuthi baze balwande emfuleni bangeniswe kuleli khaya. So hhayi angisho ukuthi umsebenzi wami kahle kakhulu. Bengena la egcekeni hhayi zasina iy'ntombi kwakuhle kwajatshulwa kwanjeya. Sibonge kakhulu iy'ntombi zakomakhelwane ekade y'nisela umshanami. Umshanami lo ngingawuzala udadewethu lo ngilamayo kakhulu. Zala naye kubaba noma khula naleli khaya. Hhayi sibonge kakhulu mfethu ngicabanga ukuthi nawe thanda ukubonile-ke ukuthi umsebenzi ubumuhle kanjani. Bekujatshuliwe njengoba kusajatshuliwe nje kumanje bahle abantu bejabulile kumanje besajabula. SoGumbi nje sokhohlisa osithula sasiwe. Hhayi sibonga kakhulu. Ungakapheli-ke umsebenzi ngoba phela usaqhubeka njengoba uqalile nje namhlanje kuba umhlonyane. NgoMgqibelo sizobe sekuwumemulo usuku olukhulu wemula umntwana yena owaphiwa umshanami. Ngimmise umshanami ngimenzele konke adinga ukwenzela uyena umalume wakhe noma umalume wakhe nje kufanele ngimbeke. Ngibonge naye udadewethu ngomsebenzi omkhulu kangaka athe wawenzela ingane yakhe. Ngicabanga ukuthi nayo uyayiqhenya ngengane yakhe ngendlela esiy'phathe ehlonipha ngayo. Yaqeda isikole yafunda e-University nje manje iy'phethe kahle namanje ayikabi nomntwana. Isagcinile nomntombi bayo. Sibonge kakhulu mfethu. Ngicabanga ukuthi sophinde sibonane-ke ngawo umemulo ulanga loMgqibelo mhla 13 Disemba. Thank you mfethu.